Oye bafethu uma nginibingelele nje nginamukele kuyona i-YouTube channel lethu emehlonza kakhulu Siyabde TV bafethu mangabe usukakhulu ukuqala kuyona le channel siyacela kakhulu ukuthi usubscribe upress lelo button elibomvu elibheka subscribe uphinde upress yona ibhell uzositholela ama notifications noma ngabe yini noma ngi-upload video noma kanjani ke nibingelelwa uye uSiyanda ngokanyembe sibonga insizwa zembizo ma solution ke bafethu ngaphandle kokuchitha isikhathi nje ngizovela ngene eshiqe udabeni namhlanje nani niyazi ukuthi asiloko sichitha isikhathi silanda siyalina le namhlanje siphethe udaba bafethu lapha siyazi ukuthi inkundleni zokuxhumana kune video trendayo ya Duncan yo proposal lapha intombi yakhe uSkuva propose intombi yakhe in public then intombi yakhe yamrejecta noma ke yanqaba ukuthatha iproposal yakhe yokuthi amshade ungayithokozela ivideo iyona Skuva! What's up, it? Bring me boy, bring me boy, bring me boy, bring me boy, bring me. Say yes. Say yes. Say yes. Ah, say yes, bitch. Ah, sim, sim. Ah, feito. Say yes, feito. Ai, meu Deus. Ah, sim, sim, feito. Se atela, sim, sal, sim, sim. Ah, desculpa. Ah, o fez? Tá tudo bem, meu filho. Ih, meu fez. Ih, meu fez. Ah, ele fez. Muito alto, ele fez. Muito alto. Como capa, fez. Como capa, fez. Como capa, fez. Como capa, fez. Ih, meu fez. Shit. Ah, vamos capa, pana. Eu. Não, kuyahamba mfethu. Skuva! Fuck. njengoba soyiboneleke ivideo iyona le bafethu abantu bakhuluma into ezahlukene enkundleni zokuxhumana abanye bathi ke lena ke i-marketing strategy ya Duncan ayisebenzisayo ukuthi ke apromote noma ke a-advertise kahle ingoma yakhe la sando uyikhipha ethi sithandwa sami sakudala ke bafethu bathi hayi ngoba kuyinto mhlambe ke ebe isehlo emehlele into nje ebeyiplaniwe kahle asazi ke bafethu ukuthi ngabe kuyiqiniso yini kodwa ke mina ngifisa ukuzwa umbono wenu ukuthi ngabe uthini njengoba sibona ukuthi ke i-reaction yakhe uSkuva laphana ke ayikhombisa ukuthi umuntu obekulindele lokutyana ikhona comment section laphana ngenzansi ngiyanicela kakhulu nehlele khona nifike nishiye khona umbono wakho ungakhohlwa ukusubscribe kuyona le channel mina ngithi